mane my friend. Man. Lalela. Yabo lento yami nawe ukuthi silo siqwebhane ema-meetingini fanele iphele angithi uyabona. Hayi, siyivale ngempela. Iyodwa indlela yokuqeda lento mfethu. Waza sikhalisa. Akho umuntu la ku-EMTA, akho umuntu ozosibona, akho umuntu ozosireport emsebenzini. Asingalo emsebenzini. Mhlawumbe ufuna silwe, asilwe after work. Nasilwe manje my brother ngicela ku-EMTA, yabo ku-EMTA akho umuntu ozosibona. Otherwise ngizovele ngikushaya ke my brother. Okay. My brother! Why my brother ungawi. Uzangicola my brother ungawi. Okay, boss. Boss my brother. Boss. No, My brother ngithe ungawi. My brother, ungawi. Stand still. Boss. It's time. Simon. For isikhathi esingakanani my brother? Mhlawumbe nje asiyeke kulo. Bewusicela kodwa nasi. Okay. My brother. Wasuya ngapha manje ubungavuya ngapha wena. Oh, and my brother. Uma wangireport. There's more where that came from.